TV inethulela uhlelo Sikhangenkezo TV Show ulethulelwa umzothule Shembe DJ Bonya no BGK Mbuyisa isinga sikaNodumo ezomdabu amasiko nobuciko ngena ku-YouTube njengamanje uklike ulike Yezinohlonze TV. Akangibingelele mbuke lapha ekhaya kwaZinohlonze TV. Gama lohlelo Sikhangenkezo TV Show. Gama lami umzothula ngalakhe sabathwasment DJ Bonya sizohlengina zonke insizwa eningizimu Afrika. Umfokasi Kobdila khala masonke intabathu abadotele empahleni umphendlemane. Umama omkhulu kusigaqa sibhodo ngaphatha ngaphezulu. Uthini negulikana ngoba zonke intombi zikundile. Hande manje nciji mamba nciji umshololo. Untombi zimbili engekanqatho engiyaseklamonti. Anobone namajuba amabili shengoma phathi kwezulu. Unomakofu umkhono udukene nebindi ngithumile lapho wafa mina. Angihambi ngedwa. Khona insizwa hlezi sinayo khona lapha ohlelweni. Igama lakhe uPTK umfowabo. Noma kanjani ngikubingelele nami lapho mbukele ekhaya mfowethu ukhamba kahle sibone ukuthi izinto ngabe zimnandi noma ngabe kunje. Umfana kalahlobo lapho nxile uthole ehlanze zamamaza umkhoza zimthele ufile enhlanze zibomvula. Yedlula mthatha edlulela phambili. Mina ke ngisinqe sikanodolo isigqobo sikashwami into yamandiya namasulumani. Kuthiwa ngena lo side iphuma lo side. Ungona setshitshela wena umfulo omkhulu waseLimpopo labuye lathi chineke ngishelo ngathi ikhekhe lebirthday yahlaphula amathanda umnikazi ohambayo uyayibonela na ukuthi wenza kanjani. Ngaqhamuka phansi lena mina kwesakabiyela ofasimba la kusuka khona igama ngubonkosi isibongo sona sambuyisa. Mbukeli akube mnandi awulalele la uze nazi izinto ezimnandi ubone ukuthi sikuphatheleni kwezinohlonze TV la sikhona sikubamba kamnandi sithi Sikhangenkezo. Alright mbukele ekhaya ke ngikubingelele kwindawo ngendawo la khona uthe wahlala khona thatha leli thuba limnandi kakhulu la uzobukela khona ke ngempela ubona nje singene kamnandi ngesivuthe seyintokazi zikuthatha zikubeke endaweni ubone ukuthi ke kuhle uma ngabe kukanje igama lami kubonkosi sibongo sona sakambuyisa PGK one and only sanodoli ngempela mangabonye iqobo sikashwamo vela ke uma ngabe kuyilesikhathi uyazi na ukuthi sihlezi lana intokazi la sesikhuluma khona sithi ke ezinohlonze TV namhlanje kumnandi mhlezi no yellow bone khona nenye intokazi khona la eduze wami ngithanda kuthi umama umkhulu ubona ukuthi yabona ngempela mangabe sekanjeni sesekwena ke mbukele ekhaya kumnandi akangibukele la intokazi ekhona la eduze wami sabona intokazi yebo sawona kunjani kodwa wentokazi siyaphila njani ya awuthi nje kuzendlala ngebasho njalo abazalwane sontweni bedawuzendlala awuzendlala la ukuthi uma ngabe ngikhuluma la nentokazi ngikhuluma nobani ukhuluma noMagugu Thembeka Mathenjwa ngokuhlala ngihlala eNewlands kodwa ngikhulele kwaMashu kaM emakhaya ekwamhlaba yalengane. Ukusuka kamhlaba yalengane? Yebo. Bobu nomhlaba yalengane khona umntwana enkosi khona ubani kuyale angazi. Umuthi nawo una umuthi? Hayi angazi ngoba ngijwayele ukuya khona. Oh okay. Semengisibe siphoqayo. Namba siphoqayo. La nibalela ukuthakatha. Okay asedlulela. Unasenizani wasuhlala kuphi mawula? Ngikhulele kwaMashu kaM. Ko11. Delike umani baba basibatheni muze Newlands. Kwasukusuka kwami semhlala eNewlands. Igama le group lena kuthiwa uba uqhawekazi. Ihlangana kanjani i group lena uqhawekazi? Sayiqala ngokuthi nje sihlangane sisodwa samantombazana ke safunana abanye vele bebephuma kwamanye amaqembu. Kwakuthi kwakulikhula kanjalo ke iqembu loqhawekazi. Kodwa nje siqale sibancane abanye abafethu abekho babanjwe izinto nje 80s. Mhlawumbe iqalwa nini iqembu leli loqhawekazi? Laqala ngo-2018 ngomhla ka-6 December. Nize nje nibe nalomqondo ukuthi ake niqale iqembu lengoma. Yini le yayiphusha lanenzwayo? Sesibuyingoma nangibuka ehostela. So ngene ubumninga hostel? Yebo ngene. Yaphalaza lento kahle. Uwenzani hostel? No kunabafethu nje besibambisene nabo. So ngayiqala khona ke ngoma ngakhuliswa khona kwazi ukuthi ngiyafika la elokishini ngabona ukuthi okay ngingahlanganisa amantombazana ambalwa kukhona into esingaphuma nayo. So ke kwaba ukuthi siyahlanganisana ke siyabizana uyazi nami khona into ethize
abantu bayayizela kancane kancane kuba ukuthi likhula kanjalo leqembu laseliyakhula ke iqembu ke ngalendlela eselilona utheni bangaka mhlawumbe masenino siwa 57 kuya 60 57 kuya 60 yeah intokazi nje yebo umuntu manje lo kuthi umamkhulu ngena kanjani mamkhulu ngoba ngikithelana bizana ngomamkhulu ingokukhuluma kakhulu right ukale ezinashonze TV ngempela sizathi sihlelana intokazi njengoba kade ubona lana lokho sikunaka sikuthatha sikubeka sikukhombisa ukuthi ngempela intokazi uma ngabe zikanjena kwenzakalani mhlambe ke uma ngabe sikhuluma ngoqhawekazi yini le lokunisukile ngo2000 2018 uma ngabe lokunisukile ngo2018 ukuze kube manje mhlambe oqhawekazi indlela sebehambile injani imnandi kakhulu azikho inkinga etheni imisho kuxatshana into encane nje idlula phila manje so asinazi inkinga ukuthi ke sibusiswe nabantu abalokhane besisa phambili nokuthi ke vele abantu engihlangene nabo bathanda ukubala so ingakho ke yonke into esenza ngokubambisana Siswami kunento eyenzakalayo mhlambe masuka ngo2018 kuze kube manje mhlambe kukhona izinto eseningena achieve mhlambe seningena udlala endaweni ethize mhlambe kwenzakala kanjani noma mhlambe nizalo kun practice nibe la kwenzakalana yebo kukhona indawo esidlala kuzona kwakhona ne competition eyodwa sesidlala kuyona sesaya eXobo last year then mase ukuthi siyaqashika ke esikhathini esiningi kodwa hlala siqashika then ke njoba sizohamba sabuyela saye eGoli ya njoba sisohamba futhi siye eGoli futhi namanje futhi siya kumunye imicimbi nje oniyaqashela ya sisivelile kakhulu mhlawumbe umuntu mangabe ukuthi kuyenzeka mhlawumbe umuntu ethi ufuna ukuniqasha usuke ufuna ukuniqasha emcimbini onjani baby shower yini wona wonke umcimbi asikhethile asikhethile kuya ngomuntu phela ukuthi usuke ufuna ukuthi into yakhe ibe kanjani so ke thina sitshela umuntu thina simenzele into ayifunayo umndane lokho so manje ubani lo ocompose lezi ngoma noma ofaka lemicupho kade ngibona lemicupho engone ekhona la ubani oyifaka ubani oqhamuka nale nto yemicupho okay sibambisane kakhulu ngithi mina angifuni ukuthi kube mina ngedwa wenza into umuntu nomuntu aqhamuke sifake sibone ukuthi siphuma nani if ngeneka kahle ayisibe siyaqhubeka nalento kodwa nje umuntu nomuntu uba nethuba lokuthi afike nalokho angafika nakho umbukele ekhaya yini nje ongamtshela yona about iqembu oqhawekazi okay iqembu loqhawekazi iqembu lamantombazana alikhethile akulonile intombi kuphela lamantombazana nje ewonkana khethile bese nengane osayona intombi kahle ukusungula leqembu ukuthi kube indlela yokuthi siqoqe yabo singabuva nje kwezinye izinto ngoba lokho kuyasiza kakhulu isikhathi esiningi sisuke singekho sisuke sibiziwe njengoba besinchazile ukuthi akufana abantu bayasiza lapho nalapho so kukhona la sizakala khona kakhulu esikhathini samanje siphila kulomhlaba esiphila kuwona so kunezinto esivimbela kuzona ukuthi siye kuzona yabo so ke inhloso yoqhawekazi ukuthi sinandise sijabule sihloniphe abantu nabo besihloniphe ngalendlela nathi sibahlonipha ngayo isupport enithola mhlambe kubazali uma ngabe bebona izingane zabo ziphuma ntambama ziyopractice noma ngalezi zikhathi njengoba bekhona la ikanjani imandla kakhulu abazali abebesupporta ngalendlela esimanga and ukungijabulisa kakhulu ukuthi ebuncaneni bami abazali bangithemba kakhulu engibaqinisekisa ngakho futhi ukuthi ngenza sure ukuthi ithemba banalo for mina abanilahli so umgomo wena mhlawumbe wathi nathi no abafana asibafaki la groupini yethu noma mhlawumbe wathi no like ufuna kuba amantombazane kuphela mhlawumbe abafana bengabikho noma ikhona mhlawumbe into eyenzeka no abafana ngasho nje nathi abafana sibadingi ngicabanga ukuthi njengoba samantombazana siyakwazi ukuyimela sisodwa singakwazi ukubamba sisodwa noma yini isidibanana mhlawumbe mangabe kuthiwa oyedwa wenu wenzelwa umcimbi thizeni mhlawumbe ngabe wenzela umhlonyana noma mhlawumbe ngabuye emuliswa nini bavumeleke nje mhlawumbe bezogida nani abanye abantu noma mhlawumbe vele nithi no soyiphathela soyigidela kuya ngumnini womcimbi uma uthi yathanda ukuthi abanye abantu bebe khona asinayo inkinga kodwa ukuthi akukaze kwenze ukuthi abanye afuna abanye abantu but ke methanda abanye abantu asinayo inkinga siyabambisana ngoba vele sisuke size ngento eyodwa nenze emzini nomuntu
Ya mbukele ekhaya uma ngabe kukanje kumnandi kakhulu ngempela awubukela uma ngabe intokazi zihlaba nje umcupho ngifuna ukuthi ubukela umcupho wazo uma ngabe zihlaba awu enjoy naku umcupho wazo Pasikulungwane babo baba pasikulungwane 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 babo baba pasikulungwane oh baba pasikulungwane oh baba pasikulungwane Asilingani ngamanda asilingani ngamanda awasilingani ngamanda asilingani ngamanda hulumeni ubo phathi nasithi akala hulumeni ubo phathi nasingenakala ngoba thina kasilazi ikala hulumeni ubo phathi nasingenakala asilazi ikala hulumeni ubo phathi nasingenakala ngoba thina kasilazi ikala hulumeni ubo phathi nasingenakala thina kasilazi ikala hulumeni ubo phathi
kanje uyabona ke umnandi kakhulu wanwani wentokazi mabeze uhlaba kanjena ngisho ngathi singikhumbuza kudala singikhumbuza ngalezi ayikhathi zami umbonile kodwa kulungile mangabe kukanje awuyivume live awusha yabona mangabe silana mbukele ekhaya ngithande mangabe kushawa izinto ekusokhulunywa ngazo ngomaskandi abasho ukuthi live bathu live awushaye live ufuna ukuza ushaye live ngibona ngabe ngabe sike sivume ntokazi hayi we baba hayi we baba hayi we baba hayi we baba iti hayi we baba hayi we baba
ngempela mangabe sokanjena lesho kamnandi intokazi uma ngabe sokanjena yabona ke manje sengibhekela phana ekutheni ke ngithola ukuthi intokazi uthi ngempela ke ngibuza nje 1 or 2 ngibona ukuthi intokazi ngabe obani amagama azo ngizwe nokuthi ngabe kuhamba kanjani uma ngabe kukanje lesho khona le ngoma ethi we baba kulula nje kanti ucula nje anikhohlele iqala nilungise nithi yabona elogcina khona ngeke ngambona la ufaka inzipho kunjani ukusina ne-manicure ne-pedicure Sizwe ngathi unemali eningi. Sizonemali eningi. Kulungile bukele ekhaya uma ngabe konjena ngempela mangabe sikubhakaje intokazi. Into engithanda kakhulu ngentokazi zithi mangabe zigcoba kanjeni ubone ukuthi into yakithi ingane zakithi uma ngase zikhule kanjeni kwazi ngoba phela uma usikhuluma ngentokazi oqhawekazi amaqhawe lawa esizwe kanti futhi amagugu lawa esizwe ake sikwazi sinikeze lo support sibone ukuthi izinto ngabe yaba kanjani ake sibone la ukuthi ngabe kuhamba kanjani.
Ya ngempela kumnandi ngempela mangabe kujene yabona ngentokazi mangabe zisha kanje nomcupho zisuke zingikhumbuze kwamina ngisemusha njengoba laba abathathu nje abantu besha umcupho uBathanathi uFule noMzwezu bawathola lapha amagama uBathanathi samqamba thina uFule wayevele iphuma kwelinye iqembu wafika naligama lakhe benomzuzu wayevele iphuma wathi efika wathi ngufule bamusha babemazi babemazi bona silasebenza yaqhubeka uBathanathi uBathanathi ngithi uyithanga umpofu sesathi Bathanathi pumpkin mhlawumbe kwaqhamuka nje uBathanathi first bamqamba lona kwaselaqhubeka umzwazi ungasho into engicabanga ngayo eqhulu hayi qhubeka Alright ngempela mangabe kanje bukele ekhaya kumnandi ngempela mangabe njena sikwazi ukuthi mangabe hlele nentokazi ezenza izinto ezinhlangaka sekucela nawe lapha ekhaya mangabe ubukele noma la ukhona ukwazi ukuthi ubukele ukwazi ukuthi intokazi lezi uzimeme zifike kuwena zizokwenzela into yamehlo kumnandi kakhulu ukubona izingane esuke ziselokishini ngoba mhlambe mangabe sibuka lento umuntu uzothi mayibuka ethi elokishini nalento uyabona ukuthi kufuze kungabe kunzima kakhulu kuwena mawuba practices kodwa uqala bahloleni ukuthi bahlaba noma mhlambe uvela umuntu umthatha umfake and then busu umthethe uzophamisa nje unyawo no ngishilo ukuthi khona abanye bafika vele bekwazi kodwa abanye siyabona ukuthi okay lo muntu lo unalo uthando engasheshe efunde mase kuthiwa siyamfaka lapho nalapho abanye bese siyabafundisa kanjalo kulungile ngempela lapho umbukele ekhaya ngempela mangabe kukanjena mhlambe yini enye ongafuna ukuthi uma ngabe umuntu efuna ukunithinta ufuna ukuthi enze kanjani uma ufuna ukusithinta ngicela nje ucontact le number ethi 068 3123 694 bengicela ukuthi abantu bebesebenzisa le number bayisebenzise ngenhloso ezinhle awushelisi kuyona khona noshelisa kuyona okay awuphinde number 068 3123 694 iyona number ufuna ukuthi uma ngabe iqembu ufuna ukuthola mhlambe ko Instagram ko Twitter ko bani ko Facebook group ninayo izinto enjalo yebo kukhona ku Instagram na ku Facebook sikhona ku TikTok besanda ukubhena i-account yethu ibhenelwa abathi savalate athi sithi kunabantu abayireportayo so ku Facebook so qhawekazi abayimele ngoda ngoba khona ba create i-account nakhona i-page so abantu balilandela betshela ukuthi thina so elithi page le original page lethu oqhawekazi Team Blue awunayo inhliziyo eblue uqhawekazi nje Team Blue mase ukuthi ku Instagram so qhawekazi Team Blue nakhona bengakabikho ke ozocreate i-fake account ku Instagram ngiyathanda ukuthi abantu bekwazi ukuthi oqhawekazi Team Blue why not Team Blue ngoba imvunulo le Team Blue imvunulo nje lena blue aninayo enye kuhluke ikedi nangokuhlala kodwa ukhala kusawubona nukhethela no blue sawubona sawuthanda nje sabona umuhle usifanele sese sawuthatha naseniyathatha uthi yebo ubalo noblondile ekhanda magcino la uyena ogcina ukufika angazi indaba kuzokumagcina ngeke ngasho ngathi ke ngifuna ukuthola lana ukuthi ngempela intokazi njengoba zinamagama kanjena njengoba zinezibongo kwenze njalo ngifuna ukuthi sikunikeze izibongo zazi ke ngeqala ngawo noma awuthaphuze nje izibongo zakho ukuthi masuhlaba ngempela usugijima belo bakubiza bangibiza umarketing bathi bhola marketing ibhuzini uyalincinze bonke sihleka nabo bethi misithibelane ngenhliziyo ubiza bonke lihleka nabo ngabuza ukuthi why sho njalo kuleliso kulungile khona enye intokazi ekhona la intokazi esencane intokazi yaphinda uba le ntokazi igama lami ngusiphumelelo kakhulu sebangibiza uDanone why bebiza uDanone ngoba ngithanda uDanone wawuthanda uDanone sakhula usayeke lactogene usayeke lactogene into engane no purity no bani ba kulungile kodwa ekhaya kukuphi nekhaya ngihlala kwaMashu ka-F kwaMashu ka-F kunjani ukusina nokungena kuleli qembu leli cha kumnandi nje impela kunokukhululeka nje awuna stress uyafunda esikoleni ngiyafunda ba grade 9 grade 9 ngolimi lamanje ubani standard 7 number no standard 7 standard 7 ufunda kuphi isikole ufunda Avoka secondary
Usaphumelela ukuyibamba isikhathi singanani le ndawo la? Ngeke ngize ngiye ngiyoze ngofa. Yozo. Uzosina ngisho usugogo. Phela uma ngabe usugogo ngeke kusathi udalo yogada. Kulungile. Uselakhe. Yovuselakhe. Sisiwami lona. Ngiyayiphilela baba. Uyayiphilela. Ufaka inkomo. Konje wena ngathi uthanda ukuba uglamba la. Lutho. Yini bona ungena kanjani? Ukuyithanda ethanda. Lento uyayithanda lezo. Kakhulu. Usungena nini la koqhakaza? Isungula nje. Isungula. Wangena nje vele uyidlela inkopho idla yonke. Hayi sasafunda lesasikhathi kodwa sisiyoqeda phela. Qedile manje esikoleni? Hawu, Qede nini? qeda 2019. Usuwenzani manje? Hawu ngiyayisebenza baba. Uyayisebenza? Wenzani uma uyisebenza? Ngifaka bona abantu nje inkophe nazinzi. Unendawo yakho la sonke? Bethi mina. Ikuphi le ndawo yakho? Isekhaya kwamashu. Awutshela umuntu ukuthi angeke efike ezofaka inkomo. Nifike nje ngamanana phansi. Ngamanana phansi. Sonenza nibe bahle nibe thudu. Nibe thudu. Hayi no, wena kade wazuba? Bangibiza wona umfundo ekhaya lami kodwa la engomeni odade bethi bangibiza ngo-oil into ebizayo. Oil into ebizayo. Amafutha. Mabe kuthiwa oil khona seka ngeke uzokuthiwa umphongolo oil oluhlaza wena onjani? Hayi u-oil nje impela udizili. Udizili. Obolwayo into ebizayo. Yini ndaba yokusho kanjalo? Ngani ke? Ngangimkhulu. Wawumkhulu. Siwehle. Asengajima ngehla ngayithanda. Awukhombisa abantu inzipho zakho ngbo. Inzipho. Oh. Yizo lezo zenza. Yes 350 nje lo wakho. Asasasabi. Ungasabi. Yes. Wenza bonke Umuntu abantu wesifazane nje uyithanda uyinakekele. wenza umshado wenza noma ukuthi Everything. mangabe kwenzeka mhlawumbe uthi ushaya umakoti umbona umakoti ayakalunga awuzungayishaya lento ukuthi angisaziki ndangu umakoti engalungi kodwa sekunjani kulunga intokazi yona khamba kanjani ngiyaphila uba le ntokazi ngathi nesizotha ke wena Amen. Unosifundo zondi kodwa bangibiza ngosomlo. ngusomlo isini Hayi ngayiqanjelwa inkabi nami yathi nje usomlo. Ngangitshela kakhulu ngisafika. Yena glama ke. wena glama wena kuzenza phi inzipho zakho Ngizenze by his grace. Much grave. Hayi somlungu ngempela lesi. Kodwa ngifuna ukwazi ukuthi isini somlungu. Kodwa ke uma ngabe wena ungena nenike la. Ngangena ngo-2020. Yini ekwenza ukuthi uze la wena? Ngangithanda ukusina. Ngithanda ukusina ngingakwazi ngahlangana nenkabi engifakile. Iyakufaka la. Kwakusawo level 5 futhi. Yeah. So mhlambe kodwa ke uma ngabe wena ke nje ungenile la yini osuyibonile yini osuyifundile yini ongatshela omunye umuntu mhlambe osekhaya ukuthi no like awuze la kumakuqhawekazi then ukuze uzokwazi ukubona le Mina into engayisho ngoqhawekazi ukuthi le qembu liyaqoqana liyafundisana nenhlonipho liyakhuphulana nokuthi liye phambili akukona ukusina kuphela kodwa nemfundo ukuthi siyaphusha sihambe esikoleni first uma zisebenza njengoba ubona lona eyisebenza yeah wena ngiyathanda mina Cha no mangabe kukanje so ke wena ke yakukhuthaza lento awuncenga omunye umuntu ukuthi akeke afike la azojoyina abone ukuthi kuzokwenzakala hayi mina ke la obuye bathathele bezo audition ngingathi ukuthi uqala ujime ekhaya bayahlekana inkabi uqale nje ujime ekhaya busuyithemba mase uyafika ngempela kodwa iqembu lethu lakhuthazana kakhulu kuumuntu nje ozazi ukuthi ubabhizi ngama weekend uhlala ekhaya kodwa buzazi ususuka efree ukuthi siqashwa every weekend Kuyadliwa futhi. No, kulungile ngempela sibonga kakhulu abamukele ekhaya ukuba nentokazi uma konjena. Kangithi ke uma ngabe kwanje into ongayenza seqethe subscribe and then ukwazi ukuthi Sikhangenkezo TV then bese yakwazi ukuthi uthathe yonke imininingwane usithinte sizokwazi ukuthi sifike kuwena sikubone ukuthi ngabe khamba kanjani sishilo sathi zisupporteni intokazi njengoba zivela kanje. Bonke sikambuyisa singazona ujolo isiqobo sashwa into edlomande uSulumane kuthiwa ngena lo site iphuma lo site. Kulungile indlela engithanda khona ngithanda indolondolo kwindawo ngendawo. Asidibaneni futhi njalo ngolwesithathu kusukela ngo6 kuze koshaya lapha na u7 ntambama sibone ngabe khamba kanjani. Nqomnqa.